Oh hallelujah. Ngibele nganawo mazwi engicabanga ngawo asho umunye and azosisiza to comprehend and understand. Omunye uhleka omunye, he's trying to share with the friend uthi kena yo, I told someone while I was carrying a bag ngathi guess what is inside the bag, and then I will take out an orange from the bag bese ngiyakunikeza, and the person wathi it is banana. Maka loyo amxoxelayo uthi kena what was in the bag then? Okusho ukuthi kena abanye they still didn't get it, but it's okay. Usho ukuthi bekunama orange lapha phakathi ngoba uthi uzomnikeza orange that is inside the bag. Sometimes masishumayela kuyenzeka sikhulume while abantu bangaqondi what we are trying to communicate. I pray the Holy Spirit help us namhlanje ntamba. Mangisho njalo ngiyabingelela Pastor Mrodi nonkosikazi wakhe bengithi bandla ezobashela izandla igama likaJesu. Ngithanda ukubonga ithuba enginikezwa lona. I really appreciate. I don't take it light. Enkonzweni enamandla kangaka uma nithandaza nathi nisiconsider. It is something enkulu ngoba umsebenzi womfundisi is to check the diet of the church ukuthi uhlobo lokudla okudliwayo yiloko okudliwa la ekhaya. So uma nathi besiconsider, I'm so thankful. Last time ngilana besilinyama manje ngazi ukuthi kuzokutraumatize kushumeneni kwami or njani, but it's okay. It's okay. Ngicela ukunganibali nonke, I recognize you and I see you. Ngoba uma ngaqala ngithi ngiyabala hayi kuyonakala bese kuthiwa why unushile kanti it was an honest mistake. Let's give the servant of the Lord izandla bonke amaKristu. Abo mama, abo gogo, abo mkhulu, abo baba, abantu abasha, Sunday school program director, praise and worship team, instrumentalist, nebandla lokuJesu alithandile. Amen. Namhlanje ngizela umshana. Unothando ngibona yam-DVD lapha egameni likaJesu. Bengamnikeza isibhamu ngabo Jesus. So babu kabinde ngiyamtrainer i-training noma i-mentorship asho njalo ukhuluma ngayo athi it is in 3 phases. Kukhona i-watch and learn, bese kukhona i-do it with me, bese kukhona i-do it without me. Because tuze na utungalani makhelwane. Bese utshela umuntu makhelwane noma ebalabala kodwa ezini siyaya. Nje noma ebalabala kodwa ezini siyaya makhelwane. Manje umfundisi utizi I have 4 hours. Amen. Abazalwane bathi umzalwane akathi uthi hallelujah. I will be very brief before you know it. Ngizobe ngisukile emehlweni enu, and then I was hoping and praying ukuthi vele kuqalwe ngami ngoba ngizofunda le verse letini. Manje kuba kuqalwanga ngami omunye bekazokuthinta bese ngiyaphazamiseka. We thank God for ukuphendula imthandazo. Asivuleni
emabhayibhelini wethu 1 Samuel chapter 7 sifunde from verse 11 sigcina ku12. Sometimes when you are alone ungacabanga ukuthi uyakwazi ukuhlabelela. Like for now. Kunento se prophetess Mnari kunento se nengoma enamandla ifika ngamandla. Maybe singayizama. Unisubodi bengazi ukuthi awumthandi. Yamuzwa ukuthi izame. Kusho ukuthi ke na kunengoma they are singing from the north. Futhi they are coming from the north, they are coming from the south. They are the ones that you will lift his name. Ile na na ne. Ile na na na. Uyabona ke? It's they are coming from the north, they are coming from the west, they are coming from the south. They are the ones that they will lift his name. Abantu bahamba ile na na na. Hey Jesus. I'm having a good time in the presence of the Lord. Amen. Funda 1 Samuel chapter 7 verse 11 to 12. Mlungisi umntwana kaNkulunkulu usindisiwe Jesu inkosi. Oyithole ukuthi amen. Amen. Usayifuna athi wait. Makaphatha iBhayibheli athi please read mama wami. Abantu bakwa-Israyeli baphuma eMizpah. Hey Jesus. Bawaxosha amaFilisti, bawabulala, baze bafika ngaphansi eBhetikaya. 12. uSamuel wathatha itshe, walimisa phakathi kweMizpah neSheni, waqamba igama lalo ngokuthi i-Ebeni-Ezeri, ethi kuze kube manje uJehova usisizile. Ngicela ukuthandazela mama. Baba nathi lakho uNkulunkulu nabantu bonke izwi lakho liyaphila, izwi lakho liyivuke, izwi lakho lisibane ezweni zethu. Isazoqashula uNkulunkulu nabantu bonke kusisonke sami incebo yakho igcwalise ngamandla asazosicaphela yona uNkulunkulu nabantu bonke ngokwentando yakho ngegama lika Jesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Sikunika udumo siyakudumisa ufanele udumo sikunika lonke siyakudumisa
ngivumele namhlanje ngideclare egameni lika Jesu la sifunda khona bantwana bakwaIsrayeli asibuyele kuva kancane. This book is named after the prophet Samuel. Amen. Umntwana kaHana owadeclarewa kuye ukuthi uyinyumba naye wa-understand ukuthi akabathola abantwana ngoba isibeletho bekade sivaliwe, singavalwanga amadimoni kodwa sivale usinakade. Ngesikhathi sokubonga uma baya eShilo simbona naye uHana uyakhuphuka uyeShilo, akanaye umntwana kodwa uyakhuphuka. Anikhona kodwa kuThanksgiving akanaye umntwana kodwa uyakhuphuka, akanawo umsebenzi kodwa uyakhuphuka, akayithola akayithola breakthrough kodwa uyakhuphuka. Alright. Kuthiwa isibeletho sivaliwe, umntwana akekho kodwa uyakhuphuka. uNkulunkulu washintsha izinto wavula isibeletho esivaliwe. Ngivumelani namhlanje ukuthi sideclare kuwe ovalwe isibaya, ovalwe isibeletho. I declare and decree and open you. Yazana umntwana wakhe uthi Samuel ukhulele tempelini. Samuel uziphimbo likaNkulunkulu is responding to Eli. Eli is advising Samuel ukuthi uma ulizwa lelo phimbo akawuthi khuluma Nkosi imbeki yakhe ilalele. Waba nenhlanhla wakhuluma isiZulu and he was raised as a prophet. Israel kumele labaprofeta, kumele labaprofeta. Sanibonani baprofeta, sanibonani egameni Jesu. Singahlala phansi kancane. He was raised as a prophet. Okusho ukuthi ke when he was raised as a prophet, he was raised as a voice of God to the nation. Okay. There are different kinds of prophets. There are prophets who prophesy nations. There are prophets who prophesy regions. There are prophets who prophesy individually. So what is a prophet? It's a seer or someone who hears from God. And we are uttering the words of prophecies. We must declare, Pastor Zeb, we are standing he is standing as a prophet. So now there are significant things as it called Israeli, like the Ark of the Covenant. That was so precious to the church. That was so precious to Israel. That Ark of the Covenant, which was precious. See, and my question is there, here and there. When you touch the ark, beina mando kuzilwela. Mara uNkulunkulu wayivumela yathatha. uNkulunkulu wayivumela yathatha iark. Yabekwa. Thank you so much. Ngicabanga ukuthi ngizojuluka ngicabanga ukuthi ngizojuluka. Nambe ngasimisela So when the ark is taken, abantu abayeka uzalwa oIkhabod okusho ukuthi inkazi nilithathile. We are not going to speak about the divine glory that was being kept by the ark, which is the Kabod type of glory. Alright, asiya izinkazimulo. Okay, kuthiwa masithethwe iyabekwa noDagoni ebusuku. uDagoni uyawa, bayamvusa uyawa, and they are crying.
thathani le ark yenu ngoba manje njengoba ilana is troubling us. Because seduze nawe ukuthi kena sesele kanjani bakhona sesele kanjani sesele. So uma bethi thathani le ark yenu bathatha inkomo ezingalazi ijogwe noma inkomo ezincelisayo. So now lezi inkomo ziphethe umphongolo ziwubuyisela emzini wenkazimulo eBethlehem. Ajoshumela kangcono ngale ndaba athi le inkomo eziphethe umphongolo maziphakathile ngivesa manje ekhulumisiswa mathi phakathile inkomo namabele ababuhlungu. Okusho ukuthi ke namazithwele umphongolo lo mphongolo uyasinda. They didn't have the direction. Kodwa direction bezithola kumphongolo. So lezi inkomo being led by the ark going back to the house of Bethlehem. Emzini wenkazimulo kuthiwa bezihamba zikhanga but kodwa umphongolo is going back. Ngizomemezela namhlanje ngegama likaJesu angazi ukuthi usaphana uthethe ini yakho ku-2025 amazulu amgobile ukuthi izokutshela ukuthi it's coming back. Kama seduze nawe ukuthi it's coming back. Mtshela ukuthi bakhelwane it's coming back. Imali yakho iyabuya, umshado wakho uyabuya, injabolo yakho iyabuya. It's coming. Mr. F, kukhona abantu abahlaselwa ama-altari in the season of harvest. Kukhona isitha esiyisivuno. Now it's December, you've labored for the whole year. Isikhathi sokuvuna. Ngizomemezela ngithi lokhu uhlobo lamadimoni olufika empilweni yakho in the time of harvest siyalushabalalisa ngegama likaJesu. Ngendaba usathanathini, ngendaba kaDimonathini, sizodilera waqala uzovuna. Kodwa isithi usebenza kodwa ungavuni. Kunabanye futhi amazifeja noma kunabanye bakhulunywa kubo bazana bayazama ukuqhubeka impilo yabo ibanjwa ama-altar ibanjwa ama-marine spirit. Sizomemezela ngegama likaJesu sizothi kule mbumba ababiza igama lakho kulo siphahla sidumba nomnikazi wendumba seduze nawe uthi uyabuya umphongolo makhelwane. Uthi uyabuya umphongolo makhelwane. Akohlabele nayo basheshe bahleba kanti inkosi izile. Athe munye kanti yile ngayithola ehlane. Soloko ngayithola nganyoba zonke izimpi. Haleluya. Mbeke seduze nawe uyabuya umphongolo makhelwane. Mtshela ukuthi yabuya injabulo yami makhelwane. Athi omunye mayeshumayela abanye babantu uyacishe ngaphasa cishe nga-10 distinction. Bacishe bambiza kuleya interview ebisela kanti ngicishe ngetho njengo-1 cishe. Ngizothi namhlanje ngegama likaJesu umoya kacishe siyawushabalalisa.
uyabaleka namhlanje uma kungena inkazimulo. It's coming back, my friend. It's coming back. Ruben Shumaela, Zanga by sending an offering. There was a Satan's of pattern. There was a Satan's of pattern. For saying that it's cut and an hour motion is cut, he has to pay for that. Yabuya ithwele inkazimulo. Angazi bafuna fohlangene lapha. Lwandle lwababona. Nomfula iJordan wababona. Egcwele inkazimulo. Ephakathi kwabo. Lwavuleka ulwandle. Nomfula iJordan. Ephakathi kwabo angazi kwenzakaleni umuntu uyamtshela kunabantu namhlanje they've been tormented for years. Umuntu uthi ngidicela ukuthi namhlanje is the day of breakthrough, namhlanje is the day of deliverance, namhlanje is the day of your miracle, namhlanje is your moment of encounter. Angazi ushayini, angazi banjayini, kodwa namhlanje ngegama likaJesu ibonisa ingelosi zempi. Usungathi uzokulwela, usungathi uzokulwela. Ayakhuluma kahle uma ene ngakithi ubani ohamelana nathi. Bathi abangene ey'ntweni sangena lapho kuthiwa ungene khona kakhulu, sandlula lapho kodwa odlule khona kuyo. Kodwa Nkosi kube wawume nathi ngabe safele endleleni. Thanksgiving. Abanye bethu don't deserve to be alive. Usathane bekathi uyasiceda kodwa amazulu ala nathi. Amadimoni bekathi ayasiceda kodwa amazulu athi no. Uma befike emisi phela sithi wena uthi uma befike emisi. Thank you, man of God, for the intro. With all the brilliance that you can find, uthi makhelwane uma befike eMizpa. Unesho thela makhelwane wrong, phela nomunye. Uthi uma befike eMizpa. Kuthiwa baphakamisa into. Lelo nje labhalwa ukuthi eBhenezera uze ube lana uhambe nathi. Wekufaka gama eBhenezera siseMizpa. eMizpa bayekela abantu abahlebile. eMizpa ziyekela izinto ezilahlekele. eMizpa khona usizo odlule kulo. Kodwa masifike eMizpa sizophakamisa itshe elangatshwa ngabakhi laba inhloko yebhumbi sithi Ebeneza uhambe nathi. Ebeneza usisizile. Ebeneza usiholile. Ebeneza. Masifike eMizpa. Uzokhuluma nawe phela nomandla. Uzokhuluma nawe osayekile. Uthi ngobonga ngani enkosini ngingena lutho. Phakamisa itshe. Zikhona izinto. Phakamisa itshe. What is the stone symbolizes?
ngenxa yokukhuluma kabi ngoMose nangoNkulunkulu kodwa uNkulunkulu wakhuluma noMose wathi Mose yakhe inyoka yethusi bese uyayiphakamisa noma eshayeke kangakanani ebheka yona uyesinda kulisiphrodi athi uJesu njengalokho uMose wayiphakamisa inyoka yethusi ehlane inkanjalo nendodana yomuntu imele ukuphakanyiswa ukuthi iloyo naloyo obheka kuyo uyasinda. Anandaba what happened to you, anandaba what did they do to you, kodwa as long yena ephakanyisiwe uthi uyinkosi mina ngingadlanga, uyinkosi uhlale emkhukhwini, uyinkosi ibheliwe, uyinkosi impossesswa, uyinkosi abantwana behlupha, uyinkosi noma ngingena sizini, uyinkosi. May what happens to you ungayithathi indumiso yakho. Uthinta indumiso wathinta ihealth yakho. Okay, the enemy has touched you but akathintanga indumiso yakho. Kufuneka abantu abazothi riyahokelela siyathubeka abazothi riduthi mokwe arisukikeli ribaka Jesu nyabezo impompo amabethu kisikapapa isithurini kapapa yali kapapa imona sonke ongena lapho. Sanhlala phansi. The biggest miracle akusibona ukuthi ufike ku December. The biggest miracle eyenzeka esiphambanweni ukuthi uJesu anamandla ukusuka esiphambanweni kodwa wazigcina for us. The biggest miracle for that woman yokuthatha umphetho wengubo kaJesu miracle enkulu ayisile khathathi kodwa miracle enkulu ibe ukuthi uphile for 12 years ophigazi mara angafa. The miracle is not ukuthi you have come out from the fire, but the miracle ukuthi you were inside the fire but still you survived. The miracle obhekane nayo asiyo ukuthi uNkulunkulu uthwalile waze wafika uDecember ukuthi kuzo zonke izinto ezikwehlele you are still standing. Abanye mabathi behlelwe izinto ezifana nalezi ezikwehlelayo, abanye bayibulele, abanye bathuka uNkulunkulu, abanye bashaya abafundisi namaBhayibheli, but look at you, you are still standing. Makhelwane asizange uzophala namhlanje kodwa sizobonga uNkulunkulu. When we sizombonga for the good things, simbonga for the bad things. Why are you preaching that? Because we know that all things work together for good for them that trust in the Lord and for them that are called by His name. Noma sihlushwa works together for good. Masifike misfa Ebenezera uhambe nathi waze kwaba la. Senhlala phansi before we pray. Into uNkulunkulu azoyenza before lo nyaka akusile into ozoyenza ile wenozo yena azoyenza. Uma umphongolo bewazi ukuthi ulapha sithi Ashdod or eGaza ngiya contradict. Uma bewazi ukuthi use Ashdod abawulandanga. Okay. Abayanga ukulanda. Kodwa uNkulunkulu ulethile. Abanye benu you know very well ukuthi kumele wenze njani ukuze izinto zibe right.
The Lord has been calling you to prayer. You don't want to pray. Amen. Kodwa namhlanje ngizomemezela ukuthi what the enemy has stolen ngale nkonzo ziza kuwe. Wena ungazilandanga ziza kuwe. Thina bazalwane siyahlupha when we want to explain even the grace. Sisenza amasemina sithi how to get 1 2 3 and 4. Kanti wena wazi kahle ukuthi it was not by your effort. God, it was by grace. Sothi sihlala phansi sisathi Ebeneza Nkosi uhambe nathi uNkulunkulu uzokwenza izinto in your life that you cannot comprehend, that you cannot explain. Manje kubuza bathi prophet Elijah kwenzeke kanjani? Uthi ke kamuhawu ngomndeni. Bathi ukhone kanjani ukuthi nami I'm surprised. Musa kaNkulunkulu. Bathi what made that possible? Musa kaNkulunkulu. Bathi ungaqali mabebuza bathi wangena esibhedlela bathi une brain tumor and then waphuma brain tumor ayibulala bese uyaqala uyahema uthi I had a great doctor. It's not a great doctor. Kunabantu abafa nama great doctor. Musa wala nawo. As I'm closing Muhammad endleleni I observe kunesiphambano lapha endleleni babukabini nesiphambano abadecoratanga nesiphambano azivezi ukuthi uJesu it's a cross. They are speaking, they are preaching the cross. They are not preaching the cross there. Nesiphambano zibonayo lapho zisho ukuthi unabantu abasala lapho wena udlula khona unabanye abaphuma njengawe bathi baye emsebenzini ababuya abanye bathi baye kuma holiday ababuya but the grace of God hayi ngoba sithandaza kakhulu abafundisi bayabulawa ama depression baye kushubayela bahamba bayephuza amahende again but they are still standing. Umusa kaNkulunkulu. Because you cannot prayerful enough. Ngathi bantu mina abahamba abantu bethandaza 40 days bafele emahlanje. Umusa kaNkulunkulu. Sisathi Ebeneza uhambe nathi. Let's just thank God. May we all stand just for a few minutes. Amen. Umbonga uNkulunkulu. Ngiyazi ufuna ukucela. Namanje ngoba sithi umbonga uNkulunkulu. You will begin to say baba nabasesibhedlela bayeke kanti nabasesibhedlela. Just say Lord thank you. May we appreciate him, Father God. We love you and we appreciate you. Siyabonga uNkulunkulu. We know uNkulunkulu that you are not deserving. We know uNkulunkulu that you are not right candidates. Kodwa umusa wakho. Ebeneza baba. Thank you, Master Jesus. Thank you for our families. Thank you for our God. Thank you for help. Thank you. Let's appreciate him. Come on, somebody appreciate him. When the praises goes up, his glory comes down. Thank you, Jesus. Thank you. Let's appreciate him. And praise him right now. Praise him right now. He is worthy. He is worthy. He is worthy. He is worthy. Hila baba bashaka tara baba shaka. Hila baba bashaka musimbasi.